impilo yami, imphatho yami yaloza. Ngibonga uma ungizalayo. Impilo yami, imphatho yami yaloza. Ngibonga uma ungizalayo. Wena uyinsika yami, iqhawe lami, ugogo yami. Ngibonga uma ungizalayo. Noma kunzima, wena ulidwala lami. Namhlanje usuku olukhulu lomembeso. Umembeso wami ngicabanga ukuthi DK nguthandeka. Ngimbeswa usithandwa sami Dobeko Msane. Sisewayibank ephase 2 kuSilver Lane. Umembeso usuka eClermont eSixabeni. Uza la eWayibank. So ngiyajabula nje kakhulu ukuthi lolu suku luze lube impumelelo. Bengekho lula kodwa ugcine kuphumelelekile. Yeah, siyabonga. Nesupport yenu ke guys yayi yangijabulisa. Ize nje sinifuna ukudlela umakoti. Ngangiphethe kahle okwamanje. Ukuthi nifuna ukudlela umakoti ke kona ke lokho okuthanda ukuthi umoya wami ungabi kahle. Angifuni ungakusho ngoba ngizoba isonto. Ngifuna ungakusho. Yebo. Kodwa ke kulungile ke guys, ngene ngidluleke noma ngenze nje. Yebo, that confidence. Nginayo futhi ngenze lutho. Yes, wena baby girl. Yes, wena baby girl. Makoti wetu, musukulala makoti.
Amen.
Ninjani nonke? Niyaphila abantu basemzini? Ngisodabeni la lokuthi nginikeza umkhonyane indla kudla yakhe. Kuyiyona eseyimnikeza imvume yokuthi iplate la ekhaya usengalidla. Ngoba ubekade lidla ngemfihlo lidle nyonyoba eshoshombiselwa lona. Bekasashoshombisela lona manje. Sezolidla nje bukhoma. Mkhonyane. Hayi indla kudla. Yeah. Cela uyibambele. Ngikhulu imbuzi. Hayi uyabona ngikakuwe. Ungathi kwazi ukuqaqeza. Ungathi kwazi ukuqaqeza ibhawuzi lenjini ngezandla. Kufanele asingekho. Imbuzi. Ngicabanga ukuthi okwamanje ngingayikhuleka la ukuze sinikeze indawo engizokwazi ukuyisala lapho. Sayibisela phezulu. Ikhuleke khona la eduzane. Ikhuleke nje uyisondeze khona ungabi noyikhuleka. Ngicabanga ukuthi manje siyasibazamela imbese. Ikhona. Ikhona ikhona. Usekoli. Kodwa mfowethu, uyindoda mfowethu. Hayi, ngiyakubongela mfowethu. Unkulunkulu vele lapha nalena. Uyabona makuzwa kanje. Thula wena, ngiphethwe naye. Khangala! Ngaphansi kwentaba. Ngaphansi kwentaba. Khangala! Ngaphansi kwentaba. Ngaphansi kwentaba. Zamadoda. Zamadoda. Ngaphansi kwentaba. Ngaphansi kwentaba.
Yona ikhaya. Kuya wonke laphaya. Bayidingi ngala. Abayidingi ngala. Hayi ngizolenza uhlelo lwalapha. Wami baba. Wami ngoba bonke abaqothile baba. Wami baba ngaqothilwa yisofana. Ubaba ehlelwe awumazi ubaba wami. Usambulela nethina 89,000 ngizayonke into ngiqede konke baba. Nama yena umsebenzi obuyenza ngimenzele ngizokwenza emini. Ukumbonga ugcina kwakhe ngiyaluma. Akazangishayile into. Bengishaya ngomlomo. Nazi inkampani zawo. Ngibona mabili indebe. Nazo amagoli amabili wona winza. Amagoli amabili wona. Yebo. Ngiyamshonela ngaze ngikuthwele nje. Awuhamba ngendodini. Ngiyamshonela ngaze ngikuthwele nje. Makhelwane mkhulu. Makhelwane mkhulu. Hayi akathela umlomo. Hayi ngathi umlomo. Hayi right. Uthi imoto. Umama kamakoti. Electric bouncing.
uyothi wabonani awuphinde ubheke futhi awuphinde phinde ubheke futhi awuphinde uyothi wabonani uyothi wabonani awuqule phela hawu phinde ubheke futhi uyothi wabonani mfazongazana uyothi wabonani mfazongazana phinde ubheke futhi awuphinde mfazongazana uyothi wabonani mfazongazana ubheke futhi awuphinde mfazongazana ubheke futhi mfazongazana uyothi wabonani mfazongazana uyothi wabonani mfazongazana ayeniphaphame Ayinto ayingukoniwa ayinto ayingukoniwa ayinto ayingukoniwa ayinto ayingukoniwa ayinto ayingukoniwa ayingukoniwa ayinto Twele somanzi sibabaza wena twele somanzi sibabaza Malum bridge sakhona abelunga uMamdudu Shabane abelinda uShabane uMamdudu awusina waseshayile
ukujejejeje kwenzaba ukujejejeje kwenzaba ubusika ngeke ngibuzo kwakona Kadele khona into eyiseleka. Abelunga umkhulu uDen Lava. Waza andi. Kumede ugogo ukhulu waza sithatha cela ukhulu Magumede kunje kwenzeba uzolandela u-Antidosa ikizomncane ke inkoda yomkhiqizo angithi ngolomba
Belano bese la. Kodwa yomkhiqizo. Okay, Kithi umuntu Bona mngani ukuthi nilema. Ay, angiyazi. Alandele ubhuti usithe. Ubela pangemuva. Ukube khona uma angabe uyakhiqiza ukube khona uma Yikhona imvana yahlatshwa ngenxa yethu awuyabonwa amaJuda awilenga
awungayithola awungayithola ehlane awuseno kanti yini lena ngayithola seloku ngayithola yanqoba zonke Sinesdosparike mntakwethu. Sinesdosparike. Right is man. Hayi right, sithi right. Sisimako. Kanti kuyinto zakhe. Yanyathela mama. Nyathela umnyathela. wanyathela pho nginyatheleko wanyathela pho nginyatheleko Woza kwani? Thula moya wami thula moya moya wami thula moya wami thula moya wami noma bethuli thula thula moya wami thula moya Oh! Oh! Umkhwenyana ungowethu, usengu wethu,
Angigodole. Kia ke manje. Awuthi ngiye. Kia. Wait. Happy kwesithasami. Yihle, yihle obayawo. Utangitafuna. Happy kwesithasami.
Wema
Washaya ngathawubo wemamezala wemamezala Yes, yes, Kulmakotanyaza, andi sumkhalo akusamanga. Safelo babuwe. Ngicela bathula abantu. Ngicela bathula abantu. Ngicela bathula abantu. Ihlehle into ekhalayo. Uyangiphazamisa ngifuna ukusho okuthile. Imini uMakathandeka. Mina enguMashabane, nguMadwala, nguMaphingoshe, nguMamqhakama. uMajongisa. Ngowempangele emajubane emabili egijimiya yaphinde yagijima ibuya. Ngiyintokazi kaMqhakama ke mina. Ngithanda ukubonga kubantu bonke ukuqala nje abakhona la kule ndawo kuleli khaya ngithanda ukunibonga nonke kodwa okukhulu kakhulu ngithanda ukubonga umkhwenyane wakwami akayena kumkhwenyane ngisho nje ngoba naku phela kukhona nina ngoba nizoba nempempe mangabe ngilokhuza ngikhuluma ngendlela thina esiphila ngayo naye ngoba sinendlela esiphila ngayo futhi siphuma kude futhi ungayingeni mawuyijoyina endleleni ngoba izokuhlula iyeke nje kanje lokho okubonile nalokho okwaziyo ukushiye kanjalo. Amen. Amen. Ngithanda ukubonga kakhulu uNtobeko lo. uNtobeko wami. Hayi ngoba kuyilesi sidididane siye sibe khona. Akasona isidididi. Cha, akasona isidididi. Kodwa ukuthi nje uyingane yami engihamba nayo. Engiyihuke kanje, ngayifaka ekhwapheni. Ngahamba naye, ngahamba ke naye. Ukuthi nje mawungazi ukuthi ngisukaphi, ngihambile kodwa naye. Njengoba sizofika la namhlanje uhambo esilihambile naye. Sobabili naye. Athi uNkulunkulu imini engibamba isandla sakho. Usho njalo. Nami ke bengibamba isandla sakhe ngisasibambile kuze kuzoba namhlanje. Ngeke futhi ngize ngisidedele. Ngoba angiboni uma ngisidedela ngizosidedela kuphi. Sizoba kuphi mangisidedela. Imina ke ngibamba isandla sakhe ngimukile. Ngithanda ukubonga ukuthi kuzona zonke ikhisi esihambe kuzona nesisazohamba futhi kuzona. Ngithanda ukuthi ngisho ukuthi hayi ngikhona ngiseyilo wama angiguquki. Uyangazi nje ukuthi ngilo muntu ke mina oqondile nje othenqo. Ngiyasho ukuthi la kunje la kubhlungu la kumnandi. Silihambile ke leli banga lide kakhulu. Singenza ini singenza mhlambe ngaba isophana thizeni njengoba kunamasoaphi noma documentary thizeni masingase ngithi asiqale nje into yethu siphuma kude mangithi siphuma kude omunye umuntu nje ngeke azaqonde ukuthi bakhona abantu ekuhlezi kuphunywa nabo kude kodwa akufani nje nalokho kunomehluko omkhulu kabi futhi siyakude. Ngiyathanda ukubonga kakhulu kumkhwenyane wami babantwana bami engibathandayo nabo futhi bayangithanda futhi bayangifukamela kakhulu la kubhlungu khona nakubona kubhlungu
Nami le kubhlungu khona ngitobeko mina kubhlungu kakhulu khona into ethile ekhulumayo eyenza kube kubhlungu kakhulu engeke ngize ngiyichaze kodwa makubhlungu nje kakhulu kuyena nakumina kuba kubhlungu lokho okunzima okuphelayo nje inyanga kubhlungu kungishuka aze athi hayi mangi right kube khona nami ke ngiwabheka amehlo kodwa ukuthi lento ayishoyo iyona yini ngwabona ehlelekile nobuso obuhlelekile bese nami inhliziyo yami iyathobeka namhlanje ke usuku olukhulu esiye saphikelela safohla kungelula kukhona izinto ezinhle abantu abangayizithandi izona lezi kodwa sifikile kuzona njoba kuyilolu suku lwanamhlanje nje kuchaza ukuthi uNkulunkulu ukhona awunakuphikisana necebo likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wamacebo awukwazi ukudlula ngale kwesandla sakhe akushila uNkulunkulu ukuthi uzokwenza uyakwenza silana ke ngenxa yalolo hlelo ngibonga kakhulu konke ngibonga kakhulu ngizolala esibhedlela ushukela kube nje ngoba ngizowudla ngeke nguyeke ngiyabona kuzokwenzeka nje lokho kwenzakalayo kodwa kona ngizobe ngiyenzile lento efakwe la Ngiyajabula ukuthi umsebenzi owenzeke namhlanje uhambe ngempumelelo enkulu konke kodwa siyazi ukuthi bengakusile ukuthi bokuthanda kwethu uNkulunkulu bengekho engangiphanga amandla ukuthi umsebenzi wenzeke ngaba wenzeka kodwa ngiyabonga kuyena uNkulunkulu uNkulunkulu wona onke esidependele kuyena ngisi nje akube kuhle kona wonke umuntu bajabule kube kahle kungabi khona ndawo zolimazana kube kahle nocamera bami ngiyabonga umsebenzi abawenzile omuhle uzomarvelous ngiyabonga thank you guys for everything you've done for us thank you.
Siyabonga namhlanje kumembesa kade sinawo ube mnandi kakhulu was amazing. Siyabonga nokuthi abantu basupportile kahle bonke abantu umcimbi wahamba kahle. Siyabonga ngathi njengoba nisupportile kuqhubeke nakwabanye niphinde nibasupporte kanjena. Siyabonga no beautiful wife wami nkosikazi wami ngiyabonga ukona konke sikwenzile sibambisene nomndeni wonke nabakhokazi. Siyabonga ngathi kunganda nakwabanye kwande nakuthina kuphinde kusala nisiphi inhlanhla. Siyabonga kakhulu.